Ninjani sisters? Hayi sharp shemina right yo. Skipani lapha. I'm sure don't right girl. Uyazi phela. Hayi mina ngisiphatha kahle phela. Uyazi nawe phela. Ngakumnandi. Ngakumnandi. Hayi phela abantu uma besibona phela sile couple ela. Abantu basithanda imhlola ke like uyazi phela newly wedded couple. Yeah. Okay. Okay. Yeah, akufani hayi. Bathi ukhala kusiza. Hayi, lo yena. Ayikho into ayaziyo phela lo nje. Ngihambela phambili phela mina. Into eziningi ngiyamkhulumela like hayi. Couple le hotel ngaphandle but la endlini hayi. Ayikho into ayaziyo ngale ndlela. Maybe as time goes uzoba right. Isikhathi sokukhulisa umuntu ovele uhlangana esenamazinyo nje hayi. Kuyahlupha lokho. Yeah. Okay. Ungathi sefikile lo muntu yazi. Ithini ngimvulela umnyama. Ayisobuya sikhulume ne. Akanazo lesikhiye phela yimi ngimenzela yonke into ngoba ngiyakutshela nje ukuthi hayi umuntu nje ngoba uyaphefumula. Yeah. Okay girl ke sobuya sikhulume. Kena. Hello. Right. All right. Yeah, right. Wena. Nishap. Wenza ngathi awufuna ukukhuluma nje. So noma ungena nje uzoba sefonini vele ngathi utshona ukhona endlini. Ngikhuluma nawe. Uzoba sefonini uphuma endlini ngo6 ubuya ngo6. It's not even 6. Ngo10 ebusuku. Emsebenzini muphi? Umsebenzi bani lo osebenza kuze kushaya u10 ebusuku? Uhlula la usupporta nje. Ungidala ungaka. But angithi siyadla khona Hayi. Yini esidlala? Imizamo yami. Uhlula nje la imizamo yani. Uhlula ngisho ukukhipha umfazi labanye amadoda ayakhipha abafazi lapha besiya out la ema-restaurant. Yini usindwa yini ngantoni engaka? Hayi ungazungibheka njalo mina. Iyanyanyisa lento yakho. Awuziboni kodwa ukuthi uba mdala lapha nje. Yini unani nje onayo wena? Yini onayo? Khipha vele jacket ngoba ushiswa lento zakho nje ozenzayo. Hayi. Indoda enyanyisayo uyanyanyisa wena. Yo. Mubuso ukhiphisha ufuna ukulwa yini? Hayi. Ziyakuhlupha into zakho. Kumbela lekhanda ligcina abafazi kahle ngicela abafazi. Lo muntu yabelokho ezokusemsebenzini kanti ubhizi nje nabafazi.
ukuthi umuntu I'm not a man. Angisindoda mina. Why umfazi lo yenza kanje? Awulithathanga lapha phela le jacket. Awulithathanga lapha le jacket.
Oh ya. Hayibo, wawuhlala lapho. Why uhlala lapho ngoba ushiye ungalungisanga wena indawo yakho. Sukuma nje uze na, hlala ngapha. Ugoqe ingubo yakho. Hey. Hlala la. Sit here. Uphumile la endlini ekuseni awulungisanga wena ingubo yakho. Ucanga ukuthi mina kumele nekelele yona indoda ekhule kangawe kanje. Hlala lapha. Hlala la. Hayibo. Hlala la. Angithi uphuma endlini ungalungisanga. So, Uphuma endlini ungalungisanga wena. so ukhuluma lami uchingu. Ngikhuluma nobani? Kulomunye umuntu ola endlini. Ukhona la omunye umuntu osendlini. Indoda engakwazi ukuzinakekela. Ukusupporta ukhona ukusupporta la endlini. Ukuzinakekela ukhona ukuzinakekela. Yini uphuma ushwabeni kanje? Ufuna ukungihlaza ngabantu ukuthi angunakekele. Lungisa le ngubo le. Lungisa. Usiphatha kabi umdala. Uhamba uyaphi? Hey. Uhamba uyaphi? Lungisa la. So wena umfazi onjani uhlule ukulungisa? Umfazi kaba. Kanti umfazi kaba naloshelwanga wena. Asumfazi wakho. Uthola uyazifuna yini inkomo zakho? Mawukuthi ukulotshola leyifuna yini imali yakini siyanikeza phela. Lungisa la. Simple thing. Supporta. Thenga ukudla awufuni. Fix your blanket. Akula muntu ozonakekela omunye umuntu la ekhaya. So ungumfazi wena Ngingumfazi. Wehlule kwedlula ingubo. Wena bekuthini uthi ngiyindoda? Walungisa on your Uthi side. ngiyindoda na? Ngingumfazi. What kind of wife is you? I didn't sign up for this shit, Mina. I did not sign up for this. Why must I look after a grown-up man like you? Usawufuna umendo. Yini umendo? Define umendo. Yini umendo? So udinga la. Yini umendo? Define umendo. Udinga la bendlini. Ngidingani? Angizanga lawo la. Yazini. Hayi ngozothi yazini yini engiyazi. Wena yini oyazi? Yini oyazi? Fold your blanket. Akula language engiyikhuluma ungayizwayo. Fold your blanket. Ngokhona njalo. Hayibo. Umdala ungaka. Ngiyena la uyabuza ukuthi ngiphuma ngiyaphi ini. Wena mawuphuma la endlini ngiyakubuza ukuthi yaphi. Nonsense. Abazali bakho bakwazi. Abazali ini. Yazini. Ngithule zonke lezi suku. Ngiyenze ngathi angibona. Uthulisa ubani? Into yenza. Awuna umlomo. Lalela ngokhuluma. Umuntu ngomuntu la rights wakhe. Ukhuluma ngendlela ofuna ukukhuluma ngayo. Ngenza umntwana omncane. It's like you are not my wife. Ungaboni ukuthula engakuphendula ucabanga ukuthi ngiyisithuthe. Konke engikutholayo mina ngiletha lapha endlini ukuthi yini oyitholayo edliwayo lapha endlini. So na udli lapha endlini ubhadela kanti rent. Ngiyadla but yini? Uyisiphenye the rent. Ungazophuma ama rent. Izinto okumele uzenze njengendoda lezi. Ungazongibalisela irent nokudla wena. So ufuna mina ngisuke lapha ngiyetshontsha. Utshontsha ini? Imali. Sebenza nje amanye amadoda lapha alokhu asebenza kahle nami mama. Isebenza okusemandleni nami. Yini oyisebenzayo kusemandleni wakho? Then it's not enough. Go and do more. Go and hustle, work like other men. Uphuma la every day umuhle la. Uphuma la umuhle wena. Where are you going? Indoda ephela ehambisa indlu yayo. Uyaphi? So Uyaphi? akusingoku sithi ngisebenza izolo. So manje Angithi ngiyemsebenzini. uxoshwa yini? Uxoshwa izenzo zakho la endlini.
Uyindoda enjani? Ephumayo impela like mawuphelele uyindoda. Uphuma ushiya indlu yakho ushiye laba. Uphuma ushiye labani indlu yakho. Indlu akusengeyakho kanti. Ngithenga emsebenzini. Emsebenzini kuphi? Manje kade ukhuluma lo bala iPhone. Ukhuluma lo bala iPhone. Sokumele ngireport yonke into engiyenzayo. Kumele ureport. Uma kumele ukhuluma uyakhuluma. Report ake phela. Uyaphi? Uzithi uyindoda wena. Mr. Man. La ngapha akula lutho. Amandla dololo. So hlaleni manje. Ngaphandle. Ngihlala udubo. Ngihlalele lona udubo. Uzongenzana uzongixosha? Yazi. Ngoba uwiki nje phela useyindoda wena. Yazi namhlanje waze wangenza ngazizwa ngingumfana omncane. Hayi umfana omncane vele umkhulu kuphi wena? Ungalapha umkhulu khona. Kanti yini engakhe ngayona engiyonileyo nje Nkosi yami, ngoba angisakwazi ukuthi ngithini, ngicabangeni, kwenzakala ukuthi angimphathe kahle lo mfana hayi kodwa ngimphethe kahle musi, ngiyapheka, ngimenzela konke, mayengekho ngiyamfonela, ngiyamdinga, or maybe kukhona okurongo engikwenzayo engingakuboniyo kahle. Hayi kodwa Nkulunkulu, why me? Umuntu kuze kuchaya lesi sikhathi engakabuyi, kwenzakalani? Kumbe akekho right lapha khona, kumbe kukhona okumxosha endlini. Hayi ayikho into wrong lo engiyenzayo mina. Umuntu lo kuvele kumele asebenze, kumele ayindoda, ngiyamdodisa kahle ukuthi aqina afane namanye amadoda. Amanye amadoda alali, ayasebenza. Ayikho into wrong ukuthi ngimtshele ukuthi ayenze 1 2 3. Yini into wrong engiyenzayo kanti mina? But I'm not an abusive wife. Yes, I am not an abusive wife. There is no way I can say ukuthi I'm an abusive wife. Or maybe I'm an abusive wife. Kanti vele what is an abusive wife if ukutshela indoda yakho ukuthi kayenze kanje ingenze kanje? That's being abusive. Angisakwazi-ke ukuthi kumele ngenzeni. Shuthi-ke sokumele ngamukele ifethi yami, ngoba kwenzakala nami ngisa-understand ukuthi kwenzakalani. Kodwa-ke hayi kunzima. I hope uzobuya endlini sikhulume-ke kahle asho.
Hello, ukuphi? Umuntu kasavunyelwe ukukufonela kanti. Bengifonela ngikucheck musi kanti ukuphi? Hayibo, uzama ukuthini mathi ukwenze njani? U-right la ukhona awukho right. Ufuna ukulwa kanti? Ukulate phela manje. Hayi sebenze kanjalo phela ozendlini.